Hayibo. Noma kungathiwa nje abantu bayafana uthokozani. Hayibo TK. Hayi wena. Hayi wena. Prudence uwena. Sisters uGrand. Wagcina kudala man ushaphi vele. Mana ngitshela ukuyaphi vele ngigcina kudala yazi. Uyava vele. Hayi ngibuka kumngane wami uRose TK. Ngibuka kumngane wami isayela ndijezi lami ezinye izinto nje yabona engishiyo kuye. Yeah. Uya kuRose. Inhle kenzeke Grand ke ngahlangana nawe. Sekumuntu blessed. Man ngoba phela emalangeni ngihlangana naye Rose. Mara manje ngishawa into eyi1. Ungama number wrong ngathi ungawa semoshari yabo ngoba wangeni. Inhle man ngihlanganise naye man just ama hook up nyana. Yo ayithokozani kunene sazana. Kanti umuntu sela kangibheki nje. Yazini TK. Ngizokunika inamba kaRose. Hayi manje Prudence. Skip on sisters hayi. Relax mfethu. No people. Okay, sharp get TK so wena ngeke. Uyavaya fela okay bheka ke ngakhohlwa ke. Ungithumele ke inamba kaRose la. Ngisaspanisa le number WhatsApp ke. Ngoba ngishayile ngoRose. Yes.